abantu bayabhupha ngoba bayaluswela ulwazi. Athi uDavide bebhala athi izizwe eziningi isebumnyameni, kodwa athi Jehova iba nomusa kuzo. Athi ziphe izwi lakho, athi susa ubumnyama kuzo. Izizwe eziningi isebumnyameni. Makhulunywa ngezizwe, kukhulunywa ngabantu bakaNkulunkulu abazalwa ngezindlela eziningi ezahlukahlukene, kodwa basebumnyameni. Iminyama iyahlukana, ikhona iminyama yokuzenzela, ikhona iminyama yokwenziwa, ikhona iminyama oyithola ngephutha. Uyabona make wahamba wayongena endaweni kuthiwa kuyangcwatshwa, bese bethi kukhona amanzi ezandla, bese uyadlula ungawathintanga lawa amanzi ezandla, uzakhela umnyama lapho ngoba loya muntu uzohamba nawe. Ikhona iminyama yokuzenzela. Uma kuthiwa ekhaya kushoniwe abantu abazile ukwenza izinto, kodwa wena uqhubeka wenza izinto ongabe uzenzi ngenxa yokuthi ekhaya kushoniwe, umnyama uyakubamba ngoba uzenzele wena. Ukhona umnyama wokuzenzela ukuthi ekhaya bazothini mangathiwa senginenye ingane ngoba ngisanda kuthola enye ingane, kungcono le ngane ngenza indlela ukuthi ingaveli. Lo mnyama lowo uzenzele. Kuzoba khona umnyama ozenzela wona ngokuthi inhliziyo yakho ingabisalawuleka, uthi lo muntu ngoba usengihlukumezile kungcono naye akafe. Leyo mnyama lowo uzenzele wona, akusiwona umnyama ongathiwa owephutha noma wamabomu, kodwa umnyama wokuzenzela wena, kodwa umnyama wephutha. Ingalesikhathi uthola umntwana, umthola umntwana angaphili, engakaphefumuli emhlabeni, aphelele ngaphakathi kuwe. Bese kuba ukuthi uma sefuneka ngabe uyalandelela amasiko okugeza, amasiko okususa umnyama, amandla engabi khona nolwazi lungabi khona, ukuthi umuntu kukhona isikhathi la esihamba khona kuze kufike ukuthi ayikhona akenzalwe kabusha okungcono. Kuthiwa uNicodemus, yes, wake wahamba waya kuJesu, wathi Nkosi, yini engayenza ukuze ngiwubone umbuso wezulu? Uthi uJesu kufanele uzalwe kabusha, and akamnikezi yonke inkulumo. Usho lokho nje kuphela uqhubeka nomsebenzi. Uthi kufanele ukuthi uzalwe kabusha khona uzobona umbuso wezulu. Usethi lona ngokwakho ukucabanga, ngenza kanjani ngoba sengimdala ukuthi ngaqala phansi ngibuyele esiswini sikamame ukuze ngizozalwa kabusha. Uthi lona chabo nangokwesisu samanzi umuntu uyazalwa, ngokwesisu samanzi umuntu uyazalwa. Okungukuthi umuntu sizwile ukuthi uma kade uhambe emhlabeni ungazali noJesu, makufika isikhathi sokuthi ukholwe, sithini uzala kabusha ngoba usuyaphuma ezweni lokungakholwa, usungene ezweni lokukholwa, bese kube usungena emanzini uyobhabhatiswa, unikezwe amandla egameni likayise nelendodana likaMoya Oyingcwele. Umntwana lokuzalwa kabusha kupheleliswe kuwena. Bese sishawa izinto zokuthi lapha kaJesu ayi mase singenile khona ikhona imfihlo yenhliziyo yomuntu okufunakala ukuthi kube yiyona eshintshayo kuqala, ngoba ukugqoka kuyashintsha nokukhuluma kuyashintsha, kodwa inhliziyo mayingashintshile kuyafana. Sifana nabantu abangabalingisi ngoba inhliziyo ayishintshile. Kube khona abantu abathi akungisizi ukuya esontweni, ukuyokhonza kungisizi, kungcono ngihamba umuntu. Bese umuntu efike kwenza izinto, afika kufaka iy'ntambo, akugeze umuntu akwenze konke, kodwa impilo yakhe ilokhu ifana, ingashintshi. Namhlanje ngizothi ake sizalweni
kabusha. Sikeke konke ukuthi ungaba hamba kuphi kwewenzani namhlanje uzozalwa kabusha. Funda ngisa kwabaseFesu 4 verse 22. Ukuba nikhumule umuntu omdala ngokwenkambo yokuqala owonakala ngezinkanuko zenkohliso. Verse 23. Nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu, nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Hallelujah. Amen. Lana umpostoli Pauli ukhuluma nebandla lase-Efesu. Utsheliwe ukuthi azoshumayela khona. Uma esabheke khona uNkulunkulu ukhuluma isambulo ukuthi labantu oya kubo isiyodwa into esisele kubo, kodwa ukushintsha inkambo yakudala eyonakala ngenkanuko, eyonakala ngezinto zasezweni, kodwa namhlanje kubiza ukuthi bayishiye leyo nto bese bembatha umuntu omusha, bephinde beguqulwe nanesimo sengqondo yabo ukwembatha umuntu omusha. Namhlanje bazalwane ngizothi wonke umuntu ola endlini akashiye umuntu omdala ambathe umuntu omusha. Umuntu omdala umshiya kanjani na? Ukuzalwa kabusha. Uma ingane izawuzalwa inikezwe ubisi isikhathi eside, inikezwe nje ubisi, inikezwe nje ubisi, ingane yakheke ingane isobisini, yakheke ingane isobisini, iziphumo obisini iqale yenze izinto ezithambile. Ubisi lusho into entsha, ubisi lisho ubuntwana. uNkulunkulu nasethongeni akekho omdala akekho omncane. Mawusathi isinqumo sokuzalwa kabusha uyadinga ukuthi uthole ubisi ozosebenzisa ukuze uzalwe kabusha.